Kuzoba ubusika obunzima kubantu bakuleli. Yize kukhona abaqagula ukuthi kuzofadabala uhlelo lokuthunyelwa kogesi kuleli izwe lonke lihlale ngobumnyama. Ungoti wezamandla u-Alvi Lester uthi mancane amathuba okuthi lokhu kwenzeke. And I think it's very likely that we will find ourselves going into the winter approaching stage 8. And I think the risk of a total blackout is extremely low. But this risk is increased, we will see increased stages of load shedding to avert a blackout. Uhulumeni wase-Western Cape uthi kumqoka ukusebenza ngokubambisana nomkhakha wamabhizinisi azimele kulolu hlelo. We just started to secure ourselves with 25 megawatt. On top of this, we will feed into the grid as a supplier. And then not my vision, my target is that you all can go like you do it in Europe, for example. UHelmsen uthi isiphehlo esikhiqiza ama-megawatts amahlanu sesikulungele ukusebenza kulamasonto azayo.